all these things, but budlula kuzo so that you will be ushered into worship, the true worship. Udlule kwi-thanksgiving, i-thanksgiving wangena kwi-praise, sewukhala inyembezi, sewumusho ukuthi ungubani. That is how we worship the Lord. Nikhona bazalwane? Wangena sewudlulile kumbongeni ukuthi ukwenzeleni, wenzani, abantwana bakho kanjani, wakusiza kuyiphi nakuphi la kusize khona. Sewudlulile lapho, sewungena manje into praise, sewumtshela ukuthi yena ungubani, wenzeni, wenzeni, wenza izulu, wenza umhlaba, wenzani, ukhuluma ngobuhle bakhe. Ngithi bazalwane, bese uyadlula uzongena ekuthenini who he is. And leyo ayambulwa enyameni, kodwa yambulwa kumoya. Leyo nto yambulwa kumoya. You must have a connection with God, a certain connection with God, so that he can reveal himself. Angakumbulela okungaphezu ngisho kwezwi, ngoba khona abantu abamdumisa uNkulunkulu, yebo, bakwindumiso ngoba bakhuluma izwi lakhe, but God can reveal the side, another side of him that is not even written in the word of God. Sengithini ke manje? Kanti alishongo iBhayibheli ukuthi uMoya oNgcwele uzoqhubeka asambulele okungaphezulu kwalokho? Uphi amen bro? Hallelujah. God can reveal to you ukuthi ungubani when you sink yourself into worship. Uma uzicwilisa kuphi? Endumisweni. Yazi ukuthi ngelinye ilanga, ngamfundisi, uNkulunkulu wakwangambulela ukuthi uyitshe nje elikhulu. Ngake ngafika kwenye indawo, ngiyafika khona, there is a big stone. Nikhona bazalwane? There is a big stone in the spiritual realm. Umhlaba wonke onetshe, umhlaba wonke unetshe lodwa. Nikhona bazalwane? Ngangathi uma ngithi ngiyalibuka lelitshe, umphefumulo wami akumina ngisho, akuyona isiqu sami, inyama yami yayingekho lapho, umphefumulo wami uyahamba uyalizungeza lelitshe. Ngathi ngizungeza phezulu, uyalizungeza lelitshe, uyalizungeza lelitshe. And lelitshe likakwe inkazimulo. Kwakunamafu ayema ayemahle, emhlophe kahle, kune-peace, kushaya umoya kamnandi kuleyo ndawo. And nikhona bazalwane? Because God, if you dwell in the most sacred place, God shall reveal more things. Hallelujah. About himself to you. Ngelinye ilanga, athi nginiprovoke bazalwane, nikhona? Ngelinye ilanga when I was worshiping the Lord, I think I was praying, yes, but in worship, telling God who he is, and then the Spirit of God, of the Lord whispered in my ears and said, "Be silent." The moment I began to listen very carefully and see and sincerely, and the Lord started to talk, to say something to me. But before that, he took me from umzimba wami lo wenyama, wangikhipha kuwo. Ngabona mama uMkhwanazi, kuphuma umama uMkhwanazi, uyabona, kuphuma omunye umuntu emzimbeni wami oyimi, waphuma wama in the spiritual, wama in the realm, in a certain realm, yeah, in a certain space, certain place. And ngalesikhathi ngimi kuleyo ndawo, I could still see my body oguqile lapha, no lapho bengiguqe khona ngithandaza. I could still see my body. And when I started to follow this, ngiyinento ethi ayi, angibuyele emuva, maybe sengiyaphuma manje, maybe kufiwa kanje, maybe kufiwa kanje. Khonto engitshela lokhu ukuthi hayi, mhlawumbe kufiwa kanje, ngiyahamba ke manje. Kukhonto ethi angibuye, angibuyele emuva. And ngaleso sikhathi khona enye into ela enhliziyweni yami kamoya ethi, "Continue and see lento ukuthi izogcinaphi." Ngalesikhathi ngisabuka, ngibuka lento, ngabona ngishintshwa. Mangiphuma lapha emzimbeni, angiphumanga ngigqoke lezi ngubo ebengigqokile, ngaphuma sengigqoke ingubo emhlophe. Bafowethu, ngikutshela iqiniso lakamoya. Ngaphuma sengigqoka ingubo emhlophe, ngathathwa ngayoyiswa kwangathi ngiyaflota, umzimba wami kwangathi uyathathwa. Niyezwa bazalwane? Ngoba in the spirit there is a will of God. You don't move according to how you feel, but you are being taken to a certain direction when you are in the spirit. Khona abantu engikhuluma nabo, when you are in the spirit, awumuvi ngendlela othanda ngayo, kodwa umuviswa uNkulunkulu ngokwentando yakhe. Now wangithatha wayongibeka to a certain place emhlabeni engingawazi namanje, angikaze ngiwubone umhlaba. Ngiye ngibuke noma bebala bebhala bebhala ukuthi kunomhlaba nje, kunama-planet anje kanje kanje, ngiwa-check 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 ngalendlela abazama ukuwaveza ngayo, angakayiboni leya, ngoba uNkulunkulu, ukhumbule, wambulile athanda ukuthi akwambule kulabo athanda ukubambula kubo, kodwa futhi kuningi okukaNkulunkulu okungakambulwa. Nikhona bazalwane? Laba babhalayo ukuthi amaplanethi manje atholakele mangaka, ingoba uNkulunkulu uthandile ukuthi kutholakale lokho, kodwa kuningi angakakwambuli. Lapha bophe khona ingelosi ingo ezo ezona, uyazi ukuthi kuphi lapha agcine khona izinkanyezi engakhanyanga makumele ikhanyeze, uyazi ukuthi kuphi. Oh, nginivalele lelo page. Amen, amen. Wangithatha wangibeka emhlabeni. Bayazi abakhulele emakhaya, khona into ethiwa isibomvu, isibomvu, umhlaba nje obomvu khona. Kwangazi ukuthi kwakusanda kuba khona amanzi kulowo mhlaba, ngoba wawuxebuka, yabo, umhlaba uma uxebuka, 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 uhlukana uhlukana. Yes, kwakuwumhlaba kanjalo, uxebukile, kodwa futhi uma uhlala, uma ukuwona, usoft nje, ngathi akukho lutho lwenzekile. Ngahlala kuwona, ngabheka phansi the same way ebengiguqe ngayo, ngabheka phansi kanje because I could not see. Kodwa buka, look at the secret. Ngalesi sikhathi mina lezi ziqu eziwu-2, isiqu sami senyama siguqile ekhaya nalesiqu sesiguqiswe kulomhlaba engikhuluma ngawo, kwakhona umina nje okwazi ukubona yonke lento, ongenamzimba, ongenalutho. Iconfirma lento ke iBhayibheli lisho ukuthi umuntu uziqu naye izintathu. Kunomoya kaNkuluNkulu, lelithi iBhayibheli umuntu wathi mayisemenzile waphefumulela emakhaleni akhe, then umuntu waba umphefumulo, kwadaleka umphefumulo. Yes, lithi iBhayibheli waphefu, God breathed into his nostrils. Bese lithi iBhayibheli, and mayesephefumulele kula emakhaleni akhe, kwase kuba umphefumulo ophilayo, a living soul. Kusho ukuthi uNkulunkulu wa create izinto eziwu2 kwi creation, but asazi, asibonanga. Hayi, uNkulunkulu wafaka umoya wakhe, that is his spirit, and it shall never depart from him. It is his spirit. That's why mawuphuma, yikho iBhayibheli lingasho ukuthi umoya owonayo wobulawa noma wobhubhisa, lithi umphefumulo owonayo wobulawa, ngoba kwakuyi-creation yesibili yomuntu. I-creation yokuqala inyama ayibumba ngezandla zakhe, i-creation yesibili yile eyaba i-result of ukuphefumulela kwakhe enyameni. Abantu abangizwa. Ngathi ngikhuluma nabanye abantu, bangizwa. Oh, yikho ke ngithi, yikho uNkulunkulu engikhombisa lento ukuthi khona omunye wena owuwe, ofana nawe, yonke into iwuwe. Uye lo sithi uma usushonile sithi awus akasekho. Ucathi umoya kaNkulunkulu uyobhubha yini? Umoya kaNkulunkulu awuyobhubha, kodwa yilowo wesibili amdalayo owangena kuwe, waphila kuwe. Yikho uma ngabe ukhona sithi ukhona owami. Mayingaphuma nje namhlanje lo engikhuluma naye, makuthiwa uphumile namhlanje, ngisho ivoice yakhe iphelile. Ngisho bengazama ukuthi hayi, angithi ukuze makuthiwa ososcientist nabantu baseyibhedlela bethi there are vocal cords umuntu akhuluma ngawo, there are what what what, kwamehlo in what what whatsoever. Yini eyenza ukuthi uJohn, sengiyaphuma kancane kodwa ngiyabuya, yini eyenza uJohn abone kodwa engasenawo amehlo? Yini eyenza uJohane, elithi iBhayibheli in the book of Revelation, uthi ngabona Ngabona. Usho ukuthi usho umuntu owayesebhotshozwa amehlo, ekhunduzwa amehlo ekhishwe, kodwa athi ngabona. Wayesethi uNkulunkulu kimi loba lokho okubonayo Johane, ubona ngani amehlo asengekho. There is someone that lives in you. Hallelujah. Now kwakhishwa lo okwaki okimi ngaphakathi wakhishwa. Kwase kuba khona lo wesithathu. Lo wesithathu ke yilo obhilonga uNkulunkulu. Lo othi mangabe makuthiwa nje mphefumulo uyabizwa uyahamba same time uyahamba abuyele la asuka khona same time bese kusala your soul because your flesh is already, is already perishing by then usoul umuntu owadalwa uNkulunkulu wamfaka enyameni yikho ethi kodwa khona abantu engikhuluma nabo yikho ethi mangabe sonile egadini of Eden bese ethi bakhona abantu bakhona bazalwane bese ethi umuke wadla nokudla uyokufa kubaleka ukuthi lezi zinto zibe mbili kumele ufe uphinde ya uyokufa nokufa akasho ukuthi uyokufa wathi uyofa bese uphinde kusho ukuthi uyofa your flesh will perish along with your with your soul amen Hawu, indaba qhubeka uAdam noEva phile. Ingane ake nikateni ingane ngoba ziyabaphazamisa abantu baxhumile kule ntshumelo manje siyaphazamiseka sambeni bazalwane sambeni. Indaba abantu baphile uAdam noEva phile eGarden of Eden but uthe uNkulunkulu mhla wafa mhla wafa uyofa. Uyangena bazalwane. Yini eyenza baphile? Baphile enyameni but the soul. Amen. That's why kwaze kwafuneka uJesu azovusa umuntu. Ngoba lithi iBhayibheli uma ungenaye uma ungenaye uNkulunkulu ufana nomuntu onjani? uthi omunye uyahamba uzitshela ukuthi kukhona ukuhamba uyitshela ukuthi uyaphila kodwa kanti kudala wafa baningi abantu okudala bafa bavuka nini mhla uvuka mhla bethola uJesu bengingekho ke lapho bengisakhuluma ngeworship when we worship the Lord the Lord will reveal himself Uma udumisa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyazambula. Okay? Nikhona bazalwane? I remember the Bible says kwaboshwa nizongicorrecta bazalwane if I'm mistaken uPaul noSila. Batholakala basetilongweni. Baboshiwe, baboshwe ngamaketanga ezandleni nasenyaweni bahlezi baboshiwe. Lithi iBhayibheli phakathi nobusuku uPaul waqala wasukuma wahlabelela iculo angimazi wayethini. Eh. Kodwa angazi wayethini ngoba amaculo endumiso yilawa avela avuke nje. Wababona ukuthi uyihlalele ekhaya nanti into ikuhlupha. Yazi ukuthi uma ungayilandela leyo nto lelo culo lokhu likuhlupha livuka uma ungalilandela ngempela you will be lost in the flesh you will be found in the spirit. Yabo? Baqala angazi wayethini kodwa iBhayibheli lithi badumisa phakathi nobusuku. Now ngalesikhathi bedumisa lithi iBhayibheli amaketanga ebabophile ngithe mina uma ungahle unake lento yendumiso more than ukunaka ama-problems obhekene nawo you will begin to see the miracles happening in your life nikhona bazalwane bathi uma benaka benaka into yaphezulu benaka uNkulunkulu beqala bemdumisa lithi iBhayibheli uNkulunkulu waqaqa amaketango nikhona bazalwane Ah my God waqaqa amaketango waze wabaqaqela ngisho nendawo ababeboshwe kuyo abangaphuma oPaul bama Bama baqhubeka bathi ngeke sirobhe, sifuna uNkulunkulu lento ayenze phambi kwabantu bebuka, phambi kwezitha zitha. Bangaphuma baqhubeka badumisa uNkulunkulu kwaze kwaphenduka ngisho umphathi wetilonga khona bazalwane. Bathi uma sebefika bethi bayamangala, bethi kwenze njani, iy'boshwa ngabe yilahlekile na? Kwatholakala amajele evuliwe. Kwasho ukuthi bebedumisa uNkulunkulu, uNkulunkulu wehla wazo-athenda isimo sabo. Musa ukunaka isimo sakho, musa ukunaka ubuhlungu obhekene nabo, but begin to worship the Lord. Oh, hallelujah. Begin to worship the Lord. Yini ayifunayo? Musa ukunaka, ufuna umsebenzi, musa ukunaka lento obhekene nayo. Ufuna yini ayifuna? Musa ukunaka lezi zinto. Naka yena. Yiyo le mfihlo akhuluma ngayo ethi seek the face. Eh? The kingdom of the Lord first, and all these things shall be added to you. Ngamanye amazwi, you don't follow them, but they follow you. Yamuzwa bethi all goodness and mercy shall follow you. You don't follow things, you don't seek for things, but you seek for the Lord. And when you seek for the Lord, the Lord will make it, these things comes to you. Oh, yes. Or come to you. Hallelujah. Mdumise. Ngiyakhumbula uNcandweni ethi mdumise njalo, u dumise njalo na nase hlupheke. Hallelujah. There is a song I know ka Michael W Smith, sesiyathandaza, uthi it's all about you, it's all about you. It's all about you, Jesus. Hallelujah. Uthi I'm coming back to the heart of worship where it's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. Asiphakamise ngenyawo zethu.